Ya ngijabule kakhulu today. The performance le yenziwe iPirates namhlanje ngiyaqala ukuyibona the way ngakhona kakhulu ngicazombuthuma kakhulu. Bengazi ukuthi ngadlala kanje. Ungichaze kakhulu futhi iphezeze bekangekho kube sikhuluma nga5 manje straight. iPirates is a big brand. Ayikho team engahlula thina. Ngicela supporteni maBhakania. Saturday igame sesiwinile. Ngibonile vele ayisekho into engalunga la. Yonke into right. Sesiwinile. So njengoba kunje ngithi maBhakania singapheli umoya support iqembu lethu yonke into right. Akukho kunye ngakuya ngikusho. Yonke into right Bhakania. Last question, man of the match. Yeah, man of the match I'm just straight bengithanda ukuthi like bangayinikeza like uTito ungidlalele straight. Yabona uTito maka lapha ku position 10. Hayi angisabi lutho maka lapha ku 10. Kahle the way idlala ngakhona iPirates lensuku. Hayi. Kunzima. Yena yabona sinenye imidfield enzima kakhulu. Yabona uneMatajela. Hayi is a star. That one makaliphethe uyingozi. Hayi ngithanda ukubonga kakhulu akukho kunye ngasakusho. Thanks Bhakania.